Mangingena ekhishini, hawu, kunesangoma. Isangoma esibuya phi manje lesi? Lesangoma lesi kuthiwe hayi size kimi. Uthi sikhulume nami singitshela sithi hayi ngithunywe umakhulu wakho uManjiyela. Ngiyamazi ke lo makhulu ushone sengikhona sengikhulile vele sengimdala ngiyamazi. Sithi lesangoma sithunywe umakhulu wami uManjiyela. Futhi sikhuluma into ekuyiyona, sikhuluma into engiyaziyo. Sithi wena umakhulu wakho uthi angize kuwe ngizoqinisha ngikufaka amabhandi. Amabhandi wakhona ngangiwafakela, ngizokufaka amabhandi ngigcabe. Kunomuntu osososo la emndenini ofuna ukuthi wena uhlanye. Ngithola ukuthi yazi lento ayikhulumayo uqinisile. Vele ngumuntu ukuthi ngihlushwa izilwane. Mangilala nje ebusuku nokucinazelo, ngiyayazi lento akhuluma ngayo. Ngibona ba lo muntu uthunywe ngempela. Futhi lo muntu lo akusumuntu wala elalini. Usuka somewhere, umazelaphi lo makhulu akhuluma ngayo. Ngibona ukuthi lento yedlozi le iyaphila. Hayi na ngempela angicabeke angifaka amabhandi akhona. Hayi into yakhona futhi izilwane ezingasangihlupha ngibe right. Umntwana futhi ngiyakhula, ngakhula nje hayi ngumuntu ukuthi hayi vele into yedlozi ngeke ungitshene niksi ngiyayazi iyaphila ngiyibonile ekhaya. Ubaba umuntu vele othi mayinenkinga ushisa impepho akhulume izinto zibe right. Indaba kaNkulunkulu nje into nje hayi akakhuluma kakhulu ngababa. Ubaba utshena ngedlozi ukuthi mawuxa